Thixo ligogo emfazweni. Wena wawukhona into zonke zingekabikho. Wena ukhoyo. Wena uyakhulu bekhona. Silapha ebusuku. Thixo wethu ongcwele. Silapha ebusuku. Sifikile kwintaba iZayoni. Baba wethu onamandla onke ukuzovuthixo ophilayo thetha nathi. Nkulunkulu onamandla thetha nathi ebusuku. Ngalo izwi lakho ngoba liyaphila namandla. Ngalo sithi lizinqaba. Ngalo Nkosi siwela imilambo. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Liyawaqinisa amadolo ethu. Lisisibane senyawo sethu. Libukhali. Lihlaba lahlula inhliziyo. Ekungekafika mntu kuyo. Lona lifika kunendawo ethi bashuma khona ethambo. Lifika kunendawo ethi bashuma nomphefumulo. Liyaphila. Liyaphila. Oh yes Lord. Liyaphila. Jesus. Linamandla. Jesus. Setha ngalo usuku ngomkhonto. Amandla kaMntwana. Egameni likaYesu. Amen. Thank you, Jesus. Ngiyabingelela kuNkosi wentokazi egameni likaJesu. Amen. Ngibingelele lo baba apostles, pastors, yonke leya fivefold yawethu uyabona. Ngiyabingelela. Ngibingelele lo mama bonke. Ngibingelele lo bhutosisi abantwana abancane. Benginibingelele egameni likaJesu. Hallelujah. Igama lami ke ngiyeka nje lento sekuthiwa singomama uKhanyile. Amen. Igama lami ngingusizekele. Ngiyazalwa kwaNdlovu, ngingumandlovu. Ngishadile ke ngoba ngiseKapa mangibo waseRome. Amen. Ngiwumakoti wakathathu uKhanyile. Hallelujah. Imagine. Amen. Hallelujah. Ngiyambonga ke uJesu owayibamba impilo yami ngisindisiwe. Into engenza ngibe phambi kwenu ingoba ngiyazana noKristu Jesu. Ngenye imini ngamamkela uJesu njengenkosi. Uyaphila ngaphakathi kimi. Amen. Siyambonga kuNkulunkulu ovulile ithuba. Amen. Ukuthi nathi size sizowasha inyawo zabangcwele. Hallelujah. Sigcinane kudala. Amen. Ukubonana emkhosini. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi u2024 ungakapheli uNkulunkulu aphinda senze umusa siphinde sibonane. Amen. I think last time ngalesikhathi asinobaba uZulu. Amen. Uphinde futhi uNkulunkulu waphinde wasivulela sabakhona. Angizolibazisa abangcwele. Ngiyaxolisa ngokuba late. Amen. Angithandi inkonzo iqale ngingekho. Angisona le speaker ethiwa sifika ngoba sesoshumayela. Amen. Ngine challenge transport. Kodwa ke uNkulunkulu wenzile ngafika. Amen. Ngibe nokukholwa ukuthi ngizofika. Amen. Into engichukumise kakhulu ifilm. Benginako ukunqaba kumama uShosha because ngicinga lento ukuthi ngizofika ngantoni ebusuku. Kodwa ngathi mangijonga ifilm ngathi ngifanele. Ngathi lena futhi Nkosi ufuna ngikhulume ngayo. Ngoba sometimes kulula ukukhuluma ngezinto ongazazi oziguglishile ukukhuluma ngetheory. Kodwa kuphinde kube lula kakhulu kuyezwakala ukukhuluma ngento yazi. Mighty fearless in battles. Yazi kahle leyo nto. Uthi wayingwele kimi ngisabuka le film. Uthi wathi ukuthi wa fear, which means there is no faith. Because abakwazi ukuhlalelana.
bona bobabili. Akaze kushiwo ukuthi njengoba sisindisiwe angeke sihlangabezane nezimpi. Kodwa umehluko ukuthi masihlangabezana nezimpi senzane ezimpini. Nokuthi siyazazi iqala thina ukuthi singobani. Ngoba mhlawumbe nesithi uJesu inkosi. Sasideclare war. Mhlawumbe uphakamisa isandla. Uza ngaphambili. Ningcola nihlambe neza ngaphambili. Mina ngangisendlini. Mina ngizange ngizwe izwi elashunyayelwe etendeni. Ngafike ngajive njengoba ejive. Kwaqedwa kwathiwa kuyashunyayelwa ngathi sebeyangibhora. Sekuthiwa lokuthi ngigoduke. Kanti angazi ukuthi ungilinde ekhaya. Mangifika phambi komnyango ngingena. Nangisho phambi komnyango ngithi ufana. Ngezwa izwi elithi ufuna ngempilo yakho. Ayirenda ekamerweni. Ngathi Jesu ngiyakwamukela ngangazi noma wamkelwa kanjani. Ngangazisho ngwasekhaya. Ngathi Jesu ngiyakwamukela. Ngiyavuma njengenkosi nomsindisi. Usista wami wayesindisiwe ekhaya. Akazange ayibelieve. Sihlangane esikoleni. Ngimtshela ukuthi ngisindisiwe ukuthi no ungekho kodwa abasindisiwe etendeni bengikhona. Ngithi ngisindiswe ukufika kwamendlini. Uthi immediately uyangifakazela uthi immediately ngisho lonto kukhona into eyathi kuyena usindisiwe. Wahamba waye bathroom esikoleni. Wanda ngiyabonga kwilist yami ekhaya ngiyathika. Usekhona usumbambile. Kwaba ukuthi kuba ufisho omkhulu. Okuyona nkanise. Okholelwa ukuba ekhaya sikhuliswe ngeZayoni inkonzo yasekhaya anginokuyeka ngenxa yabasindiswa mina. Babetha abazali bebemluyisa. Lento afike nayo uthi xa vuse mina ngimbuza ukuthi nincamelani ukuthi nibe nomntwana ophila nomntwana oyophila utshwala noyophila nabafana. Yekani ingane ma. Makuthiwa kukhona umuntu owafa owahlushela ukusindiswa ekhaya kithi my sister. Kwafuneka mayethandaza angene ebathroom because akavumelekile ukuthandaza. Ngitshela ukuthi kunomfundiso seZayoni kodwa akavumelekile ukuthandaza because uthandaza omuthixo. Kufuneka angene ngathi uyokhanga. Kanti usenza lento yakhe. Kanti lento yakhe izosibamba. Yena wena ukuthi bakhona abahambe kwifamily yami bajike endleleni but yasibamba sonke isizwe sikalaba nomama. Noma bangadlala manje ngisho ukuthi bangadlala kodwa ngazimbele. Yababambaye ukuthi namandla angakanani. Amen. Angazi why ngifakaza because angijwayelanga nokufakaza. Asile izwi lenkosi Isaiah 41 verse 10. Verse 10. Ngoke ndinawe sukoyika ndinguThixo wakho sukuphakuzela ndizakukomeleza ndikusize amandla am asindisayo akuxhase akukhusele. Amen. Cela version in English. Don't be afraid, for I am with you. Don't be discouraged, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will hold you up with my victorious right hand. Amen. Cela ufundele no Psalm 23 verse 4 kuphela.
verse 4. Ngoko ke nokuba ndihamba kwiingqondorha ezimnyama andinajudu, kaloku ungakum wena ndikhoyo, isagweba sakho nebhunguza lakho lixhadi lam. Amen. English. Even when I walk through the darkest valley, I will not be afraid, for you are close beside me. Your rod and your staff protect and comfort me. Baba sisukufunda kwezwi lakho. Amen. Bangcwele nanga amazwi asenhlizweni yami. Angifuni ukuthi yizwe lijwayele. Because angifuni silijwayele izwi. Wathi silijwayela libe lisawenza umsebenzi ngoba sithi izwe ngijwayele. Lithi ifundwa ukuthi ufunda Indumiso 23. Thina sifunde einkoleni zabantu besicula leyanto uJehova umalusi wami nginkweswela. Kodwa uMoya Ngcwele ubeke lamazwi enhlizweni yakho. Uthi so do not be afraid, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Amen. Amen. Into engihleli ilento yokuthi asikwazi ukusaba empini, kodwa sine sinoNkulunkulu othe uzohamba nathi. Amen. Uthi umprofeti uIsaya la ungesabi. uNkulunkulu ukhuluma ngomprofeti uIsaya. Uthi sukwesaba ngokuba nginawe. I don't know which verse or chapter, the very same book athi noma ungene emanzini amaningi angeke umuke. Athi noma ungene emlilweni angeke ushe ngoba nginawe. Uthi uDavid kuPsalm 23 verse 4, though I walk through the shadow of the valley of death, I will fear no evil. David, why ungasabi evil? Kanti verse 1 10, the Lord is my shepherd. Mighty, the Lord is my shepherd. Uthi Jesu ku John 10 uthi mina ngumalusi. Ezami izimvu uthi ngiyashiya esu-99 ngiyobheke yodwa. Uthi ziyalizwa izwi lami, ngiyalazi lelo lizwi. Ngifuna ukuya kulelo yokuthi siyizimvu. Angizange ngikhulele ezilalini. But njengomuntu waka-agriculture I know ukuthi imvu bethini imvu igusha isilwane esidependent ngohlobo lwesimanga. Noma singaxhomekeka ocingweni siyolinda umalusi azosikhipha. Baba doctora sambe ngizoqeda manje nje, sihambe nje manje ngiyaqeda. Igusha alikwazi kwenza lutho. Uthi mawuthi uyabheka ucingo olufake nje uphondo luncane kakhulu, lungavele nje luthi, kodwa ngoba lu-dependent, ludinga umalusi azafike azolususa. Uthi ke uMoya Ngcwele kimi ninjalo nina, akhona ukuthi enikwazi ukulenza ngaphandle kwami. Sidinga uNkulunkulu no matter uhlangabezana nayiphi impi, kodwa yazi lento yokuthi uthengi nawe. Lalela ngitshela ukuthi impi ikushaye usathane akwenze ukhohlwe yizwi elithe uzokulwela nathi ufundisa izandla zethubulwa. Ukhohlwe yizwi elithe noma sicindezelwa
thank God. Usithina sibuza ukuthi uphi ilo othe power of life and death is in our tongue. Ngizothi mina ebusuku kuma batteries wethu into ebalulekile is to speak the word. Ngizothi mina ebusuku asikhulumeni izwi likaNkulunkulu. Masitabelela sikwazi ukuthi sithi amnyama xa ukhona. Kuphinde kube ngathi asi-understand. Bafana siyakala ukuqinisa sinayi understand. Funeka understand ukuthi ubani lo zamba kahle. Uma uthe I am with you usho njalo. Noma uyafika noma ufika kodwa ukhona. Ushadrach noMeshach no-Abednego lelizwi lenkosi bangena emlilweni. Ngenxa yokuthi babanokholo bamkholela uNkulunkulu bathi noma ngabe kuthiwa sindiswa kodwa kuyokwazeka, for our God is able. Wathi simazi ukuthi is that God who is able. Sibhekene nezimo 2024 uyaphela, ingqondo yakhe iyabala ukuthi bengiplana ukwenza 1 no 2 no 3 kodwa uzange uze wenzeke. Usathane aqedisa izwi elithi umuntu uyaplana kodwa uNkulunkulu ophumelelisayo. Usathane aqede ukuthi understand izwi elithi when the time is right, I, the Lord, I will make it happen. Angizokwenza ngoba uyakufuna. Ngizokwenza because the time is right. Ukuthi why the time will be right, he is the one of us. Sayile abekile ukwazi yena. Nokulandela yena. NgingakuDavide yathi go and walk through the valley of the shadow I fear no evil. For the Lord is my shepherd. Unakhona yena. No matter how long does it take God to call. Ngifuna ngifundele uIsaiah. Angazi nalifuna umusifunda ngesixhosa. Lokuthi udeliwe uyaziwa. Ndoda nomvandedwa. Ukhale nobuhlungu leyo nto. Yes. Ngicela ungifundele. Ubani okholiweyo udaba esiluvileyo? Ubani ongekukhontululwe kanjikhoyo? Kaloku isikhathi sikhule njengesithole kwelibhahileyo. Suke asabina mfaneleko lapho ngapha. Saba ngasijonga asabina mtsalane. Abantu basidelile basibukula. Saba ngumuntu weqoleko ngethubu. Saba njengalo ufulatheleyo engasiwashe. Saba ngulo udeliweyo. Nathi asasikhathalela. Nathi ngenene. Ukuthi wena nguye ukuthathaka bethu. Inqwaleko yethu yasemagxeni akhe. Ngenene thina besiba umandezelekile. Sisithi uyabethwa nguThixo. Phofu ke ungwelehwe ngenxa yokurheqa kwethu. Ubulewe ngenxa yobugwexa bethu. Ukohlwaywa kwakhe kusiphathela uxolo. Thina sinyangwe ngabantu. Sonke salahleka njengegusha. Elowo wabhadula ngeyakhe indlela. Eyemidikhoyo wabuyisela kobugwexa bethu sonke. Ewe yena waphathwa kala. Kodwa wathi twaka kakhalasa tu. Uhamba njengeqwane eliyakuphela. Wathi twaka njengegusha iphethwa. Ewe awuvuna. Awuvuna.
lo ukhala nenhlungu, lo deliwe, noma bekudela kufanele wazi ukuthi udeliwe baba. Lo esimlandelayo. Why thina sifuna izinto zethu zibe lula? Kanti ubani lo esihamba naye? Uthi umfana osilethayo la. Umfanamuze uyafakaza uthi naye umntana khona azoyivusa. Uthi lo mfana akakholelwa ekuthenini umuntu a woman of God ingathi khona indawo eyisabayo. Fear. Should driver akwa Uber mina. Ukhuluma leyo nto ayazi thing. Uthi akakholelwa ukuthi khona indawo angathi umuntu osindisiwe uyazesaba. Ngoba lo muntu which means akamkhona uNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu uprotect. Uthi njengoba yena enza nomsebenzi ungena noma ikephi. Kodwa ukhona uthi uvele asho ngomlomo ukuthi akanandaba. Uyamkhola uNkulunkulu ahamba naye. Kangakanani thina esimaziyo. Mina bangcwele I believe ukuthi zikhona izinto wena nje uhleli phansi ombone kuzona uNkulunkulu ekhipha. Why ufuna ukuthi bekakhiphe kule? Why mase kuyile ucabanga ukuthi isinkulu kakhulu? Lo bhekene nayo manje. Ifuthi na besingathi wasihleli la kuze kuse. Bengaphinde kuhle phinde kuse. Sithi uNkulunkulu ungikhiphela. Waphinde wamkhipha. Waphinde wamkhipha. He's the very same God. Uthi umbhalo wamaHebheru, he's the same yesterday, today and forever. Akashintshi. Akazojikiswa izimo zethu ukuthi zinjani. Sizomyeka uNkulunkulu ngenxa yazo. Asizomyeka uNkulunkulu ngenxa yezinto. Abantwana abangahamba badla ama-drugs kodwa uJesu inkosi. Abaleli noma bangahamba basishiye kodwa uJesu inkosi. Imisebenzi noma ingaphela sifune size siyeke. Sithi over to you my dear sisho uNkulunkulu. Kodwa yena uyinkosi. Izinto zethu esingathi noma singathathwa. Nabathoyize sihamba ngawo. Uthathe izinto uthathe imoto uthathe yonke into. Kodwa uJesu inkosi. Asizoyishinda wethu. Umoya ususibukela. Asizoyishinda wethu. Ngoba sihamba naye. Siyamazi. Simubonile. Uthe uzoba nathi. Akakhuluma ngokude. Akayena umqaphi-manga. Akushiwe amandla. Awumasukulikholwa. Izwi lakhe. Ngizothanda ukuvuselela ukholo. Akasimkholwe. Lo esihamba naye. Akasilikholwe izwi lakhe. Noma kakhuluma jike. Akuzogoba ukholo. Besila sizofundiswa ngefaith ubaba umsimane. Ungayihlazo. Ukuthi simdawuthe uNkulunkulu. Uthi uJesu ekhuluma noMartha. Uthi John 11 verse 40. What did I tell you? That if you believed, you will see the glory of God. Kanti injongo yethu yokusindiswa bekuyintoni? Ngoba sifuna ukubona uNkulunkulu. If babekutshela ukuthi njengoba usindisiwe izinto zizoba lula, mina ngiyafuna ukuthi baqambe namanga. If bathi njengoba nje usindisiwe ke
yonke izoba lula. Babeqambela amanga. Iba lula provided uyazi ukuthi asizithwaleni. Kodwa ukhona osithwalelayo. Iba lula provided uyayazi identity yakho in Christ. Wazi uthi umama uthi vele kula ukhona uthi kungenilanga. Uthi intwana ungakhohlwa ukuthi silwa impe yaqotho. Imagine udusha nento yanqothwayo. Ingakho belithi abafunde la izayo. Ngoba ingalesi sikhathi sinotshelo. Wasinqobela uJesu. Singene entweni eyagqitshwayo. Yanqothwa. Noma yini ezayo yanqothwa. Musu kuyiqalekisa uzufaka amandla akho. Uyolwa nayo. Isidinga nje wena ukuthi ubambe indlela yokuhamba nendlela yokumazi. Uthi kusho lo because the live sengifundayo omama bafike athi maye funa zabo bafike bathi hayi uthele kufa lokula akona kokufa kolokuza nayo umuntu ikhazimuliso bapheko tokweni bathi we don't care Lazarus noma ungaphephi for days athi afike uJesu athi akafike amazwi aphuka kuMartha noMaria athi njengoba bewuthele lokakufa lokagula kaLazarus uye wafa okwamanje usasethuneni ulinde ukuthi impela yomuntu ikhazimuliso kodwa bafika baya complain ngoba don't understand uJesu uthi did I not tell you that if you believe until Hebrews 11 chapter 4 verse 6 athi umthokozisi ngaphandle kokholo which means noma ungenzani if ungikholela uNkulunkulu umuntu uzokudlulisa if ungikholela uNkulunkulu ukuthi lento obhekene nayo ukhona nawe uthi uPaul eBhayibheli ibandla laseKorinto anifikelwa ngokulingwa ongenje ngokwabantu kodwa uthembekile ongakunika ungaphezulu kwamandla ethu kodwa kuyakuthi esilingweni avula indlela yokuphuma into esiyenzayo esikhundleni sokuthi sifuna indlela yokuphuma thina sibheka isibili package kanti ku-package there is a way out akulula ukubona i-way out if unciphe mthandazweni uncipha lana because lo muntu esibhekene naye akathula uyahleba kufika icolleague yami emsebenzini ithi ngicela ungiphe ulift ngoDisemba iqeda unyaka nje babo October imoto yami ingekho uthi ngicela ungiphe ulift ngoDisemba I don't know kwenzakala kimi uthi before sho njalo uthi iphi imoto because siyahamba isikhathi ngithembe wena ama flights ayabiza to Durban ngoDisemba ngathi mina ngoDisemba ngizohamba ngemoto yami nabantwana bami bawu3 singafaka nawo ube ngowesport kamnandi uyadrive uzomncedisa ngisho udrive uthe ehamba ngifuna ukutshela ngosatha lo let's go now athi into what if yaqalela kasuku ngathi what if kwenzeka wona sana what if akwenzeki uzothini umuntu engasayibhukhanga iflight kashe ngathi what if kwenzeka cause ndayenza ukuthi usivala umlomo kanti khuluma yathi what if khuluma athi kumnyama uthi kumhlophe athi uzobheka ukuthi angipheleli la
asifana nale ya 70 ka Elisha or Elia. Uthi abantu abangaka ubona yena go natural uthi ayisiyaphela ke namhlanje, but umprofeti kaNkulunkulu ubona ngo supernatural. Uthi lalela ake ubheke bayele la kodwa baningi abangakuthi kunalapha lento ayizovela izenzakalele izodinga ukuthi uyisebenze. Supernatural ufuna ukuthi uspende isikhathi. Sometimes lento oyizwe ukuthi uwana wayeyenza, if awungakayi experience, good for you. Ufike ungenawo amazwi okusho phambi kwakhe, ufike ugingqike ngesisu, usuke uphuma uphakama kuzobe ngathi i-anti uphume nayo. Uthi mawuhamba uze kukhona ijona, uthi mawuhamba uphuma uze kuvuka umhlabelelo. Kodwa sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba. Usho ngaphakathi, usho ayikho into ebithi unqobile, kodwa ngoba kukhona indawo ophuma kuyona usufike wanqika supernatural. Wathi sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba. Sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba. Sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba. Wayisinqoba singabanqobile siyanqoba
Kunezimo different esisuka kuzo. Kodwa kuthiwe fear not. Kuthiwa we are in the battle esesinqobile. Hallelujah. Yazi mama uShosha. Sengathi singayi-understand le battle sikuyo. Sengathi singayi-understand le fear. UThixo akakufaki entweni engasuphuma. Ekhanyeni uThixo akakufaki empini engekayinqobi. Remember kaloku that God is saying He's giving you your name and He knows your destiny. And He's calling you by your destiny. Ukubiza njani ngento egqibeleleyo? Who are you? Know your position. Church, take your position. But fear not. Step up. Don't be faith. We're living in fear because there's a lack of faith. While you are in a position of faith, of believing things that's not going on, we fear not. We fear because we don't know who we are. The minute you realize who to kubani, we didn't sure. We've been robbed. Sirojwe ukuzazi ukuthi singobani. Wakonibona umntana ongakhulele kule ndawo kuthiwa kukokwabo. Ukuphila njani? Xa uhambile waswenzini kade izokhulela kule ndawo. You will always live in fear. Wayika nohlala. Wayika noqala ukuzi noma ndingayenza njani. Ndingangena ebathroom. Ndingatya. But take that son. Umseko kwabo. For the first day he introduced him. Kokwabo. Uthi xa ngena yakuthiwa kukokwenu wena ungunyana walapha kwekhanyile. First day, uqala orientate. Ajonge abantu abafana naye apha endlini. Abone nanku uTanye uyafana nam. Abone nanku umakazi uyafana nam. The next thing, akabuzi toilet indawo. Uyalaqaza. Kodwa wena uba kokokwenu wesaba nolaqaza. But uthi xa fika kokwabo uba curious. Afuna ukujonga ukuthi intoni nantoni nabantu bani. Athi umntu xa ngenayo ufuna uku-introduce kulo mntu. Abuze lo ungena naye ngwalapha. Kuthiwa ngudaba wakho. Kuthiwa ngumakazi wakho. Athi smile. The next thing, abona utamkhulu wakhe dropa something akuthiwe thatha. Let's go. My God. Ungoqala siwayithatha mnike. Because we realize ukuthi the place that I'm in. Kule ndawo ndikuyo msekhaya. So therefore, I'm the partakers in this. We're soon realizing who we are in Christ. Amen.
ukuthi senziwa safana naye. Our identity. There is no fear, not anymore. We're fighting the battle. We are in the battle. We've been deceived. Ukungena ebhekini seyigqityiwe. Sanikwe fear yokulwa sokugqityiwe. The church of today, because they don't know their identity. See, repeating that isenziwe. Sithandula sithi axhwaxa ngefear. Kuthiwa ngemivumbo wayithi. Indaba sifike sithathe sihleyime. Ithi xa ifika ukuthi ndiyakuva phakawazi. Do you not take our rightful position as the sons in the kingdom? We shall fear nothing. Sengathi singavula amehlo emveni kwemini. Iyaqala the conference. Uthi umama ukhanyile kwaqala imfundiso ngosisi wakhe. Yosulela wonke umuntu. She is the product of that. Ngoba usisi wakhe zangani? Uyazini usisi wakhe wathatha ifiye wayibeka eqaleni. The results usibonaphi? Usibona ngoba yena esindisiwe. Ubona ikhona apha yake yabhenkishwa khona. Noma ungena etoilet, it means wathatha iposition ese-toilet. Wabona results of faith, believer nento ayitholileyo ukuthi naba influence the whole house. Can you see the church? How powerful is the church? Xa bezazi identity yabo. Ndithatha nomama usosha manje. Ndithi, Lord, I'm sick and tired with sermons. Because we come every day in church. Uthi sekuthethwa kangaka uphuma kwethu sesilibele. We need strategies. We need to strategize in this battle. Sizawenza njani ukuze singasabi kulephi? Knowing our identity. Sizazi nezixhobo esiziphetheyo ukuthi ezizixhobo they are mighty. Sizazi sesiziphethe ukuthi sisetshenziswa kanjani. Siyavala. Kushumelo ugqityiwe. Kuthiwe apha fear not. Mna ndithi ke ngoku siseyolala silungiselela umvuzo. We are going to the battlefield. Siyaphi kusasa. Jonga kaloku. To take over is not church. We're not called for a church. Tomorrow we are going to the field, to the battlefield. We have been equipped ngoku silungiselelwe ukuthi niyaphuma kusasa. Nenza i-prayer walk. Kuthiwa ke nisangena esitratweni saseKhanyile. Fear not. Ngoba seniqotyelwe. Awuziboni ukuhamba kusasa. Isusu sithesta. Intombazana amanwisha. I just fear not. Uyasibigibe xa isukileyo. Ukwistrati bungasingena ozawukwazi uzingena. Because uhamba ne-title deed. Siyavuka kusasa. Siyempini. Sikhumbule le mpi seyithini. Seyithini. Thina siyokwenza lento sibizelwe yona. Kuthiwa be visible. Xa amapolisa e-visible niwabona yonke indawo, i-crime yenza njani? Iyancipha.
Siyathandaza ngicela siphakame. Sizokombatha ingubo ethi fear not. Asisoyiki. Siyaphuma kusasa. Sithandaza umthandazo uzasothandazela uTakulanga. Lo mthandazo uthi le ngubo sinikile. Ivele Nkosi. Ngoku siphuma kule ndawo sinamandla othi sesimambethe fear not. Ngoba le ngubo awuzukwazi ukungena esithathweni ngombathanga. Sozuthi xa sihlanganise kule ndawo sisuke ezindaweni zethu. Kanti sizokwenza nje ngesiqhelo mama uNciwa. Asikwazi ukuphinde sihlangana apha ekhaya. Kanti kuyafana. Singena esitratweni kusasa. Sizozi-introduce to the atmosphere. To the gates. Yabasabona? Gates. Gates. Zikhona gates. Sathatha ngazo ngokuso. Sizovula ezinye igate. Sizoma esangweni. The gates that are gonna be open. Zikhona sizawuvula. Kuthiwa abaqala bawokha. Azothini. We are called for outside, not inside the church. Our salvation has not impacted because the preacher na sodwa. Yet izwe liyafa. So sithandazela mfundisi langa. Kana sidlula apha sonke. Sizokombathisa ingubo. Siyaphuma kusasa.
ebona bebabili but we're insignificant. We can't handle it. They are too much for our strength. Asikwazi ukumelana nabo. Kukho the-experts phakathi kwabo. Kukhona trained soldiers. Kukhona abantu abaqhelene nempi that are coming against us. I've never seen you, Elisha, carrying a javelin. I've never seen you having a sword. Zange ngike ukubone uphethe iqhele. But lempi ibonayo izayo. Iphethe zonke izinto ezisaziyo that they are harmful. Can we surrender now? Because lempi ikulu. Can we put down everything else and just come out? Sinikezele nake ngenxeba abantu bazayo sebebabasiyo sekuthethiwe ngabo kutshiwa uba apha bahambe khona bayabhubhisa bane-experience bazenzile zonke izinto. But the thing that I've ever seen you do, I saw you pray. Ayikho into endikhe ndabona uyenza. Zange ndikhe ndikubone usilwa ngempi. Zange ndikhe ndikubone ufayita with a strong army. But all I know about you, uyathandaza. Please, Mkhonzi, here is the army. It is too much for us. What too big for us? Asizukwazi umelana nabo. Wamangeniyawo. Uyelisha. What is so much? Unamesha. Abantu babangaphi. Abangakuthi. For the weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds. Sithanda namhlanje, sithandaze, sizibawa, sivula amehlo. Sivula amehlo. We are crying. We are despaired. We are full of sorrow. We are broken. God will know Ankhathali ngoba xa simatsha ngomso sizobe sibabili. Ankhathali ngoba sobe sibathathu. Ankhathali ngoba sobe siyitende. Ankhathali ngoba sobe siyithedi against ikhalika lonke. Kodwa Nkosi sivula amehlo. Sibona bangakuthi. Sibona bangakuthi. Sibona bangakuthi. Sibona bangakuthi. Sibona bangakuthi. Sibona bangakuthi. Sibona bangakuthi.
You are the champion of life. You are the hero of heroes. You are the king of kings. You are the lord of lords. You are the hero. You are the hero. You are the hero. You are the hero. You are the lion of the tribe of Judah. You are deeper than the ocean. Who can be compared like you, Lord? You are an immortal God. You are great in battle. You are holy, my Lord. We thank you for the godliness of soul. What is in the name of man? See, I would have been as well be like them soul. Oh, Sulamesh. Oh, what did I need? Come on, the weakness of the church these days. We are looking at him. Kanti kudingeka sijonga bangaboti siyabonela namhlanje bawo lithi izilakho whatever is born of God overcomes the world. We are the overcomers. We are the overcomers. We are the overcomers. We are the overcomers. We are the champion. Come on, we are the champion. It shall never be the same. The gate is on hell. Siyasifuna Khanyile. Bazokhutshwa abantu bakho. Many souls will be saved in Khanyile. Siyabulela babusuku. Siyabulela babusuku. Suka lonke sinikeza wena ngomthixo. Namhlanje sithe Nkosi bawo. Wonke umuntu abelapha sithethe insikelelo. Sithethe covering kubo bonke. Sithethe favor kumuntu wonke apha namhlanje ebusuku. Siyabulela bawo sinikeza wena usuku lonke ebusuku. Ngoba unguThixo sithe Nkosi we love you and we thank you.